Siyathoba uPastor Winning. Qikelela ukuthi inamba uyisenza uku-remember kusona 9 September WhatsApp yafona kuphela from 9 to 5 kuphela from Monday to Friday kuphela. Kuthole kukuhleke ukuthi unikele ku-channel kuyosithokozisa. Mvelo Liyanda mina ke ngiphuphe ubhuti wami osejele vele ephumile ngabe lokho kuchazayo. Baye bengihlula abantu abangakwazi ukubuyelela abangakwazi ukucela. Angazi kanjani. Kanza kwethu angikwelede umuntu kumphendula. Kodwa ngokuyithoba komuntu kuyangenza ukuthi nami noma bengibhizi ngikwazi ukuthi ngilike isikhathi yabo ngalowa lokho. Yabo? Sasijwayele ukubingelela sijwayele ukucela. Nami I do approach other people ngiyacela kubo. Yabo? Ngithanda abacela ngingacela ngiyacela nami sawubona njani hayi man ngigama ngubani ngoba nami ngicela usize into ethile yabo. Impilo. Uphupha umuntu osejele umbone ephumile. Isiboshwa usibonise siphumile ejele nake singakusho 1 ngokuqondile nje ngqo. Uma uphupha umuntu oboshiwe kuye kuthathe njengoPaul Hlela kakhuluma ephumile ejele noma ephume ejele. Lokho kusho ukuthi ke kungenzeka ubonisa ukuthi sesisondela isikhathi salomuntu sokuthi aphume ejele. Kenze uzombona ephumile ejele noma uzombona ngaphandle kwejele noma uzombona ephume ejele. Kuhle. Uma nje uthi uyambona hawu nangu ngaphandle kwejele hawu nangu ephume ejele uzophuma sekuseduze. 2 ngokwenkolo ke omunye ngayibeka kanjena angathi uphupha umuntu oboshiwe kuPaul uhluma ephumile ejele noma ephume ejele ngoba lokho kuzobe kuveza ukuthi ngenzeka ngenxa yemkhuleko yakho noma ngenxa yemkhuleko yabanye abantu lo muntu uzophuma ejele ngekudala. Izenzo 16 verse 25 to 26. Kepha phakathi kobusuku uPaul noSila bekhuleka bamdumisa uNkulunkulu ngamahubo iboshwa zabezwa kwavela ngokuzuma ukuzamazama komhlaba isekelo sesitelungu savuleka khona lapho iminyango yonke kwathuleka nesibopho zabo bonke. 3 ngokwesintu umlanga byangisintuka angathi umuphupho umuntu oboshiwe kuPaul uhluma ephumile ejele lusho ukuthi ke kungenzeka lo uma kungukuthi kunemithi enisebenzisayo leyo mithi yasebenza futhi uzophuma ejele ngenxa yaleyo mithi. Noma ukuthi ngihambile nayo phahla nacela esidalweni esimembele noma idalweni zekhaya ukuthi lo muntu akaphuma ejele kusho ukuthi ukuphahla kwenu kuhambe kahle kuzwakele uzophuma ke ejele ngenxa yesidalo ngenxa yethongo noma ngenxa yejosi lakhe. 4 kuyenzeka nakuba ke kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu oboshiwe kuba uPaul uma umbone ephumile ejele noma ephume ejele ngoba lokhu kwabanyiswe kukhomba ukuthi kungenzeka lo muntu uzodumazeka ngenxa yokuthi imizamo yokumkhipha ejele lo muntu ingeke iphumelele. Usazohlala isikhashana futhi ejele. Uthola ukuthi livela nje uyazama lokufuna ukumkhipha umbona sephumile kuyenzeka abanye abantu ingenxa yengcindezi nesifiso sokumola lo muntu engaphandle. Yebo. Siyabonga. Besibheka la when you dream of someone who is in jail getting released or getting out of prison.